Uma umuntu enibuza ethi, "Nilithukululelani na?" anothi, "Inkosi iyalidinga." Wamukelekile kumnikelo. KuLuka isahluko se-18 ivesi lesi-3-4, uJesu uthuma abafundi bakhe ababili ukuba bayolanda imbongolo. Lesi senzo esibonakala silula sigcwele ukubaluleka okujulile, njengoba siphawula ukuqala kohambo lwakhe oluya eJerusalema kanye nokugcwaliseka kwemibhalo. Ake sithathe isikhashana sicabange ngokuzithoba nenjongo ngemuva kwalokhu kungena kobukhosi. Njengoba uJesu esondela eJerusalema, akezi njengenkosi eyiqhawe egibele ihashi elinamandla, kodwa njengenkosi yokuthula egibele imbongolo. Lo mnyango ophansi ugcwalisa isiprofetho esikuZakhariya isahluko sesi-9 ivesi lesi-9, esikhuluma ngokuza kukaMesiya ngokuthobeka, eletha ukuthula kunempi. Isixuku sigcwele injabulo, asiqondi ngokugcwele isimo somsebenzi wakhe, kodwa sisamemeza Hosana. Okusho ukuthi sisindise Nkosi. Simazi njengomsindisi wabo. Isicelo sikaJesu sokuthola imbongolo singase sibonakale siwumniningwane omncane, kodwa singenhloso ejulile. Phakathi nalesi sikhathi esikhulu, sibona ulwazi lukaJesu olungcwele kanye nesikhathi sakhe esiphelele. Ulungiselela imbongolo kusenesikhathi, ebonisa ukulawula kwakhe kuzo zonke izimo, ngisho nasemininingwaneni emincane kakhulu. Njengoba egibela engena edolobheni, akagxilile emandleni asemhlabeni kodwa ekugcwaliseni umsebenzi wakhe wokusindisa abantu bakhe. Imbongolo, engakagibeli, ifanekisela ukubusa kwakhe okunokuthula. Unina wethole, mhlawumbe ehamba nalo, ukhonza njengophawu lobuholi obumnene bukaNkulunkulu. UJesu umemezela, ngalendlela ethule, nethobekile, ukuthi umbuso wakhe akuwona owalelizwe kodwa owokuthula nensindiso, ogxiliswe emhlatshelweni. Naphezu kwentshiseko yesixuku, uJesu uyakwazi ukwenqatshwa okuzayo. Ukuthokoza kwabo kuzophenduka ukukhala kokuthi mbethele esiphambanweni. Njengoba behluleka ukuqonda isimo sangempela somsebenzi wakhe. Noma kunjalo, uya phambili, azi inhloso yakhe, ungena eJerusalema hhayi ukuzofuna isihlalo sobukhosi sasemhlabeni kodwa ukuze azinikele yena njengomnikelo wokugcina wezono zomhlaba. Njengoba sicabanga ngokungena kukaJesu eJerusalema, siyakhunjuzwa ukuthi umbuso kaNkulunkulu ungowokuthula nothando, hhayi owamandla nokubusa. UJesu, iNkosi yokuthula, usimema ukuba simlandele ngokuzithoba kanye nenkonzo, futhi sibe yingxenye yombuso wakhe waphakade. Asikhuleke. Nkosi, ngiyabonga ngokuzithoba nokuthula kwakho. Njengoba sikhumbula ukungena kwakho eJerusalema, sisize ukuba semukele isimo sangempela sobukhosi bakho. Sifundise ukukulandela ngezinhliziyo ezigcwele uthando nokuzithoba, sazi ukuthi ukuthula kwakho kudlula ukuqonda konke. Egameni likaJesu, amen.